Namhlanje siphethe yena-ke futhi udokotela wethu uDr Mnguni. Sikhuluma ngodaba olubaluleke kakhulu, udaba lwesiphandla, udaba lokufakwa kwesiphandla. So ngizocela ukungapholisi nje Maseko, ukungachithi isikhathi, ngimane ngimfake udokotela wethu. Ngicela nivive nemibuzo yenu, yonke imibuzo eninayo mayelana nokugqokwa kwesiphandla. From why to where to how to yonke into, umbuzo nje onawo oqondene nesiphandla, please ngicela ube ready nawo, ungibhalele wona kuma-comments so that namhlanje udokotela wethu ezosiphendulela yona yonke imibuzo yethu. Dokotela. Yebo sisi, siyabingelela emakhaya kuphi nakuphi la finyelela khona uhlelo luka Thenjiwe TV. Siyabingelela kakhulu, esikholwa ukuthi impela sonto ibenhle kubo bonke abantu. Nathi ngapha impela sonto ibenhle, siyabonga kakhulu ukugcinwa, esifisa kakhulu futhi ukuthi namhlanje sikhulume nje ngesintu esithinta isiko lokufaka isiphandla. Abanye ke bathi iwashi, abanye bathi ibhengela, noma ngabe iliphi igama, kodwa ekugcineni kosuku kusuke kuyisiphandla. So sizocacisa lokho namhlanje ukuthi kuhamba kanjani, ngoba sesinenkinga ukuthi inyongo isiyadayiswa, umswane usuyadayiswa, nezikhumba seziyadayiswa. So engahamba umuntu oyothengela isikhumba ayifakele, imbuzi ingabulawanga, abone abanye befaka isiphandla naye enze. So sifisa ukuthi siveze ubuhle besiphandla uma usifake ngokusemthethweni, nobubi besiphandla uma usifake ngokungekho emthethweni, nokuthi ubani umuntu ofaka isiphandla futhi ubani umuntu ongasifaki isiphandla, ngoba akusibona bonke abantu abanelungelo lokufaka isiphandla, kodwa abantu abakhethekile ngokwesiko nangendlela umuntu azaleke ngayo, ukuthi isiphandla mesifaka usifaka ahamba agcinile. Uma engasifaki isiphi isizathu esingamenza angasifaki? Sizondlala nje into enjalo. Mhlawumbe ukhona omunye owasifaka, namhlanje uzosicaca, uzosisika ngoba asilahle, ngoba wasifaka ngokwendlela e-wrong. Uzothola namhlanje awu ngaba wrong, ngafaka isiphandla angisikhiphe. So ingakho-ke sizoxoxisana, ngoba le nto esizoxwayisa ngayo iyenzelana amashwa, iyenzelana amabhadi, iyafakana nasey'ndaweni ezingekho zinhle ngenxa yokuphambana nje kokuthi wenzelwa isiko waphahlelwa, kodwa endaweni ongesiyona ongabe uphahlelwa kuyo, bese uba nenkinga. So sizolungisa lokho. Yaze yamnandi le ndaba, njengoba uthi nje imswani isiyathengwa. Cha, nami ngike ngabona ngempela isangoma sizothenga umswani lapha ebhushi elithile eThekwini. Kanti nami-ke isiphandla khona esami enginaso esinenkinobho engasithenga lapha eChina City. Engithi mese ngihleli nabantu nje ngingafuni bacabanga ukuthi anginayo imali yokuhlaba nami. Ngiyigqokela sona, ngizokubhekela futhi ngizosibheka, ngizokutshengisa before the end of the show. Isiphandla nje sami sinenkinobho, ngiyasigqoka uma ngabe ngiye ey'ndaweni ey'dinga isiphandla, noma ngiyo-act-a iy'ndawo ey'dinga umuntu onesiphandla. AmaChina ayayidayisa nje impela, amaZulu bangele. Ayibiza ngamaZulu bangele. Uyakwazi nokuthi usithenge uma kuwukuthi mhlawumbe ubulovile emsebenzini, busuthi hayi bengihlabile, amadlozi amane afika nginganakile, athi hayi awusayi-ke emsebenzini namhlanje sifuna uhlabe, ubuye ngakusasa usuyifakele iy'phandla e-China City. Kanti futhi uyakwazi nokuthi usicele uma ngabe kuhlatshiwe kamngani wakho. Ngike ngibone abantu impela bephana kuthi hayi animsikeleni naye isiphandla, ave ephapha, bamsikele kamakhelwane, bese basikele ingane yakamakhelwane ngoba naye ibona iy'ngane ey'gqoke isiphandla yasigqoka. So ngiyacabanga ukuthi namhlanje-ke uzosiphendulela yonke leyo mbuzo ukuthi asiqale nje ngokuthi siyini isiphandla. Sikhuluma nomuntu ongazi ukuthi yini isiphandla, othi what's that? Isiphandla. Cha, isiphandla uma umuntu ezalwa ekhaya, usuke ezalwa ubaba nomama, bese umama
abe nesibongo sakhe, ubaba unesibongo sakhe. Umama mayezogana la ekhaya, isibongo sakhe siyafa, sibulawa ukuthi useshadele esibongweni sasemzini, bese engasasibizi isibongo sakhe, abize isibongo salagane khona. Mhlawumbe ugane kaMthembu. Uma ethola abantwana, labantwana laba abeze ukubiza isibongo sakhe lo mama, sebezobiza isibongo sakaMthembu ngoba yena ugane kaMthembu, walotsholwa kaMthembu. Abantwana masebezelwe la ekhaya, okokuqala kuba nento ethi umntwana uyabikwa. Abanye ukubikwa bakubhanga nokuthi wenzelwa imbeleko. Abanye ukubikwa kwengane bakumisa nje ukuthi cha umntwana siyambika namhlanje. Abanye abasho njalo, bathi nje umntwana usezelwe sesimenzelwe isiko lala ekhaya, siyamphandla. Lokho akwenziwa ngembuzi, akwenziwa ngenkukhu, futhi akwenziwa ngenkomo. Kuye kuthathwe imbuzi, noma ngabe enjani imbuzi, kodwa ingabe imnyama, indlela esijwayele ukubona kwenziwa ngayo. Bese le mbuzi ke iyabulawa, kuyiwe naye emsamo. Kufike lapha emsamo kukhulunywe la ekhaya ukuthi nangu umntwana ozalwa undodana, noma hayi nangu umntwana eningiphe yena. Lo mntwana sicela ukumphanda namhlanje. Abanye bethi hayi namhlanje simenzele imbeleko, abanye bathi siyambika. Leyo nto leyo isuke ikhulunywe emsamo. Mhlambe lo baba athi ingane zami zonke namhlanje ngifuna ukuyiphandla, nansi impahla engiyiphandla ngayo, kuba yimbuzi. Bese leyo mbuzi leyo ke iyabulawa, eyokubika la ekhaya. Kutshelwa amakhehla ngalezi ingane ukuthi amakhehla wayibheke. Emva kwalokho imbuzi iyalala. Eqeda ukulala imbuzi, bese kuthi ekuseni sekuyavukwa, sekuthathwa lenyongo yayo lembuzi, umntwana usechelwa ngayo noma usecolwa ngayo, bese kuthathwa isiphandla sizofakwa esandleni sokudla, ngoba lo mntwana usuke ezalwe la ekhaya kushadiwe, noma abantwana bazalwa la ekhaya kushadiwe. Uma kunjalo useyabafaka ke lo baba labantwana lesi siphandla, uyaqeda lapho ke siyahlala nabo, siyaphila nabo. Siyini isiphandla? Siyindlela echaza ukuthi wena ubikiwe esibongweni sakini. Ngamanye amazwi usurejistiwe ngokusemthethweni la ekhaya, ngoba omunye umuntu izinto ziyenzeka, akhule la ekhaya, uzalele emshadweni impela ungwala ekhaya, kodwa umethwe izinto zakhe zingafuni ukukhanya, kuthiwa hayi phela ubikiwe la ekhaya, awurejistiwe edlozini lala ekhaya. Ethi uyahamba kuthiwa amadlozi ayakubona khona, kodwa awurejistiwe. Yingakho kufanele ukuthi umuntu abikwe ukuze amadlozi amvikele. Ila khona-ke okwenziwa khona ukwehlukana nokwehlukana kwezinto. Umntwana mezobikwa la ekhaya nje babebikwa, omunye uthola isiphandla nje ngoba kade enzelwe isiko elithile la ekhaya. Amanye amasiko ala ekhaya akho lutho olwenziwayo, kodwa umntwana uyazalwa bese efakwa isiphandla sala ekhaya ngempahla. Umntwana ofaka isiphandla esandleni sokudla kusuke kuwumntwana ozalwa esibongweni nangokomshado, okuchaza abazali bakhe bashadile, abazali bakhe balobolene, base beganana. Lo mntwana uyizalelwa kubo. Leso siphandla leso singena sihlale khaxa esandleni sokudla, okuyisiko nokuyimpilo yethu thina amaZulu, ukuthi umntwana uma ezelwe ekhaya uyafakwa isiphandla. Bese ngibuyela la, umntwana ozalwa intombazana
nomntwana ozalwa ingoduso. Lowo mntwana lowo isiphandla usifaka ekhaya la kuzalwa khona umama wakhe, ngoba lapha kubo kayise usuke engangeni khaxa, kodwa ungena uhafu ngoba uyigazi lakhona. Isiphandla usithatha isiphandla sasekhaya la kuzalwa khona umama wakhe esakomalume, okuyisona siphandla-ke akhona ukusifaka esandleni sesinxele, ngoba lo mntwana lona uyizalelwa khaya, uphandwa wobani? Uphandwa womalume, ukuthi-ke nangumshana, nangumntakadadewethu, njengamanje siyamphandla, njengamanje sesizomfaka esibongweni sala ekhaya, ngoba ngale kubo engenzelwanga lutho. So lowo mntwana lowo-ke isiphande ubona ukuthi asifake ngapha. Uma ezokwenzelwa komalume imbuzi, bese kuthatha isiphande sizofakwa esandleni sokudla, lowo mntwana lowo uba ney'nkinga ngoba basukela babelwa, belwela ukuthi ingane asikwazi ukuthi sifike thina singabakomalume siyenzele umsebenzi ukuyibika, siyajika yona isiphandla siyosifaka esandleni sakubo, bese kuvuka umbango. Isiphandla isona esenza ukuthi abantu abadala bengakubangi, ngoba sinenkinga yokuthi abantu bahamba iy'nyanga, bahamba abathandazi, kuthiwa hayi bo ubangwa zidalwa. Iy'dalwa zikubanga ngani na? Ngoba ufana nemoto engenayo idiski, ufana nemoto engenayo i-number plate. Manje-ke uma ufaka isiphandla uyahlukanisa manje ukuthi kahle kahle isibongo esiphezulu kuwe yilesi, isibongo esingaphansi esilekelele esiphezulu yisiphi, bese ufaka isiphandla. Mosifaka lapha esandleni sokudla sekuyazi ukuthi abakini abahamba phambili, nomshisa impepho uqala ngabantu bakini. Futhi uma ufake kulesi kuyacaca ukuthi abantu abahamba phambili abasekhaya kubo kama, bese kuthi laba abantu bakini bayalandela ngoba kuney'mfanelo abangayiqedanga, mhlawumbe awuhlawulanga noma wahlawula noma kwaba ney'nkinga, bagcina abazali behlukana, wakhulela komalume. Angiyilungise futhi le. Uma kuthiwa umuntu ukhulele komalume, akushiwo ngoba nakho ahlala khona, wakhulela khona. Kodwa uma abazali bengashadanga, wena wahlala vele imithetho yonke nempilo yonke uyithatha kuma, noma uyithatha komalume, noma uhlezi la uhlezi khona, kodwa ubaba wakho sewashada nomunye umuntu, wena uyizalelwa khaya, wena ukhulele komalume. Kubalulekile ukuthi uma uthatha izinto zakho zesintu bese uphakamisa abakomalume, hhayi ngoba uzuhlale khona uzukhulele. Cha, uma nje abazali bengaganananga noma abazali baba ney'nkinga noma kwenzakalani kodwa bahlukana, isibongo sakho esakomalume. So uma uthinta umsebenzi uthinta uqale ngabakomalume, nesiphandla sakho futhi singena komalume. Isiphandla senzeka kaningi. Inyongo yembuzi ayifakwa esandleni, kodwa inyongo yembuzi isebenza ngey'bele. Abanye bathi amabele, thina besithe sithi iy'bele. Uma wenze umsebenzi ngembuzi uwenza la ekhaya komalume, uma inyongo isifuthwa, mhlambe bewukhungwa noma ukhona uzobonzela iyafuthwa inyongo, bese ifakwa esinxeleni iqondane nesandla sakomalume. Uma kuwukuthi inyongo ezofuthwa kufanele mawuyifake iqondana nesandla sasekhaya la kuzala khona ubaba esandleni sani sokudla, okuyinto okuthi noma kade wenza umsebenzi wenkomo
nakhona futhi inyongo yenkomo iyona efakwayo la ubheka khona wena ukuthi uyifaka kusiphi isandla. Ubuwenzele komalume inyongo uzayifaka esandleni sasesinxele. Ubuwenza umsebenzi owenzela ekhaya kini. Uma inyongo usuyifaka uyifaka esandleni sokudla. Isebenza kanjalo lento. Awukwazi ukunjani uyiphambanisa ngoba khathi uyiphambanisa ukhathala abantu. Futhi uma wenza umsebenzi oqondene nabantu bakomalume wakho kufanele wazi ukuthi konke ozokwenza kuzoqondana nabo. Number 2, uma ashada wathelwa ngenyongo phakathi kwekhaya lapha komalume anisasifaki isiphandla sakhona. Ningafike nivakatshe kujatshulwe kube mnandi kodwa isiphandla sakhona anisasifaki ngoba nina seningabangapha. Ngokunjalo uma ubaba engakhiphanga lutho noma engaphelelisile izinto ngokwindlela efanele, isiphandla sakini anisifaki ngoba phela nina ningabangapha, anikwazi ukuphambanisa izinto. Kunalento okuthiwa ukuhlatshiswa. Mawuthi uyafika endaweni ngake ngaye eZimbabwe, mangifike eZimbabwe ngafike ngabulawela imbuzi kwathiwa ngiyahlatshiswa ngembuzi. Lapho futhi kumele usiqaphele ukuthi uma bekuphi imbuzi kubalulekile ukuthi mayihlatshwa leyo mbuzi leyo bese ufaka isiphandla. Yingakho sikhuluma nabantu ngendaba yesiphandla ngoba senzela izinto ezinjalo. Umuntu akazi ukuthi makuye uhlatshisiwe leso siphandla usifaka kuphi ngoba phela uphiwe isipho. Kufanele kubhekakala ukuthi leso siphandla leso uzosifaka kusiphi isandla. Mina njengoba ngomnguni ophelele, uma kukhona isipho engisitholayo mhlambe ebandleni kukhona umnikelo othinta imvu noma othinta imbuzi engenzela wona, isiphandla leso sokukhungwa noma sokuphiwa angisifake esandleni sesinxele kodwa ngisifaka esandleni sakomalume la engiqondene nakhona isiphandla sokukhungwa esikhombisa ukuthi bengikhungwa, okuyinto ukuthi uma sekuphela isikhathi ngibuye futhi ngiyikhiphe nobani ongayikhiphi. Isiphanda sihle kakhulu ezidalweni kodwa isiphandla sibi mawuzohamba uye kumuntu ayokugeza, akugeza umuntu ngembuzi, akuwashe ngembuzi, athi ukuwasha amashwa noma ukwenzelani ngembuzi umuntu oyinyanga. Emva kalokho bese ethi-ke sifake isiphandla saleyo nto leyo. Lapho usuke usuqale inkinga yokurejista ishwa phezu kwempilo yakho ngoba leya mbuzi makuthiwa eyokuwasha amashwa noma leya mbuzi eyokwenza yokususa into ethile kuwe, mawusujiwe wena usufaka isiphandla kufana nokuthi urejista leyo nhlupheko kuwe futhi urejista leya nto kade usuyayifaka ngosemthethweni kuwena egazini. Isiphandla sibi uma abantu kade begila imikhuba yabo bewumndeni, kukhona into abazenzayo nina newumndeni benganitsheli ukuthi kukhona kade beyenza. Mase nifika nebusuku seniyalala ekuseni sekuthiwa lethani iy'ngane yifake iy'phandla, nani nilethe iy'ngane zenu zifake iy'phandla. Anazi bebenzani, bebegcina liphi isiko ziyafaka iy'ngane iy'phandla kanti seyihamba nani nenhlupheko, seyihamba nani namabhadi, seyihamba nani ney'bopho ngoba bafake iy'phandla abangazange ukuthi kahle kahle ezani. Isiphandla sibi manizolanda inyanga izolungisa umsamo noma izosebenza la ekhaya bese ithi izonisebenza ngembuzi. Siyadinga ngoba nathi nisebenzile sithi-ke fakani iy'phandla zale mbuzi obekwenziwa ngayo. Sekuphambene, iy'phandla akusizona ezabantu abangesibona abala ekhaya, iy'phandla ezesiko. Isiphandla asidingi gobongo,
isiphanda asudingi umuntu omhlophe, isiphanda siyisiphanda, imbuzi iqonde nje ngqo yokuthi senzela umbani into ethile la ekhaya kushiswa impepho kukhulunywe emva kwalokho bese efaka isiphanda. Akuqhamuka umuntu ezoninceda bese ethi fakani iziphanda. Umuntu mezoninceda akanincede ahambe. Uma kumele nenze isiko lenzeni nini isiko ngendlela yenu, hhayi ukuthi nifuna ukufaka omunye umuntu ngoba leyo nto isuke ingasekho emthethweni. Uzolifaka iziphanda akazi ukuthi iliphi idlozi kahle kahle nina nimi ngaphansi kwalo, ngoba njengoba sikhuluma ngesiphanda nje sikhuluma ngedlozi esisuke likungamile wena futhi lingame ngisho abantwana bakho. Nezandla ziyakhuluma, isandla sokomalume, isandla sasekhaya la osuke uzalwa khona ziyakhuluma, iy'phandla zingena kanjalo. Isiphandla sikhona ukuthi ungathola abantu bebusa kumnandi bese kuthiwa hhayi ngoba nawe usibongo fana nawe ungafaka isiphanda. Cha, isiphanda sidinga umuntu wegazi nomuntu wendlu nomuntu wesisu ukuthi akafake isiphanda. Abantu bomndeni uma kuthiwa bahlangene bebonke izindlu zihlangene kuney'zathu ezenza ukuthi uma kuhlangene izindlu zalelo khehla lelo kwenziwe isiphanda. Kusuke kuzoqalwa phansi mhlawumbe kuthiwa kulungiswa kabusha isidalo. Uma kuqala phansi izindlu ay'hlangane zonke ukuqala umsebenzi bephelele bonke abantu, hhayi ukuthi abantu umsebenzi ungene namhlanje kuthola ukuthi uyangena namhlanje umsebenzi umndeni uzofika kusasa seniqedile kade nikwenza bese kufika umndeni ngakusasa bese kuthiwa abangene ey'phandleni. Leyo nto leyo iyaphambanisa. Ukhona umuntu ozothi ngani ngafaka isiphanda kwangibhedela, ngani ngafaka isiphanda nje kwaphela umsebenzi, ngani ngafaka isiphanda ngadivorce, ngani ngafaka isiphanda ngashayiselwa imoto kwaphela izimali kwaphela ngoba sasingene ngokungekho emthethweni. Kunabantu abaphathwa zihlakala, athi umuntu iy'hlakala zami ziyanqamuka njalo mengithi ngiyabhala noma ngiyenzani iy'hlakala bethi hhayi ufunakala wenza umsebenzi wembuzi uthole isiphanda. Lowo muntu lowo kusuke kuqondene nokuthi idlozi lakhe liyakhala ngesiko ukuthi akenzelwe isiko lakhona. Omunye zibe kuhlungu kanti unomoya wobungoma yena, mhlawumbe uma ukunake abantu abathwasayo bafaka ngapha nangapha iy'phanda. Leya nto ichaza ukuthi kusuke kukhona idlozi lasekhaya komama, kukhona idlozi lakubo, lamadlozi ahlangene kuye bese kuthi ukuthi menza umsebenzi-ke awaphashe awaphakamise omabili umthole sefake iy'phanda ngapha nangapha. Kube yilaba abantu abafaka iy'phanda zize yifike ngapha, fake iy'phanda zize yifike ngapha. Omunye umuntu uyadideka ukuthi kwenziwa yena umuntu afake iy'phanda ey'ngaka. Ile nhlobo ethi mewahlaba nje ufuna ukufaka isiphanda saleyo mbuzi, mewahlaba nje ufuna ukufaka isiphanda saleyo mbuzi. Lokho akurong ngoba sisuke singaqondi ukuthi lowo msebenzi lowo uqondene nani, ngoba engakwenza lokho kanti vele umsebenzi odinga zona idalwa, umsebenzi odinga zona ukuthi ma ewenzile bebone isiphanda. Isiphanda akusisona esokuthi umuntu uyakhungwa kuphela, kodwa sikhona isiphanda osifakela nje ukuthi idlozi libone ukuthi uphila ukudla. Isiphanda sifakela ukuthi idlozi libone ukuthi ulenzele ini isithebe. Yizo zonke-ke izinto lezo ey'thintana nesiphanda. Isiphanda ngokwazi kwami esethu thina amaZulu. Kunesizwe esingayisebenzisi imbuzi, okuthiwa ukuthi uma benza izinto bona benza ngemvu. Labo bantu labo isiphanda sabo ngiye ngibone besenza ngemvu. AmaZulu asebenzisa isiphanda sembuzi. AmaZulu asebenzisa kakhulu imbuzi, kodwa zikhona iy'nhlanga ey'ngayisebenzisi imbuzi abasebenzisa imvu uma begcina amasiko. Othi umuntu uma uthi uyamhlolela
ukuthi kumele uye emsamu nembuzi, kumele uyothetha idlozi ngembuzi, athi ekhaya ayisetshenziswa imbuzi, sisebenzisa imvu. Bese kuzoba nesibongo sakaDlamini. Isibongo sakaDlamini asiyisebenzisi imvu. Isibongo sakaDlamini imvu abayisebenzisi nangephutha. Bese kuzoba isibongo sakaMathenjwa. Abayisebenzisi abantu bakaMathenjwa imbuzi. Abantu bakaMathenjwa benza imvu. Abantu bakaDlamini abayenzi bona imvu, kodwa bamaZulu. Okungukuthi-ke abantu abangadideki noma abangadidwa ileso simo, kodwa abazi ukuthi kuhlukene ngenhlanga. Angathi ekhaya uma besebenzisa imbuzi bese wena uthi hayi ngoba imbuzi inephunga, hayi asishintsheni senze ngemvu. Cha, akwenziwa kanjalo. Senza ngembuzi. Ungayithengela imvu ngendlela yokujabula. Imvu eyeyithunywa, imvu eyomusa. Njengathi thina bantu ababuye behamba isonto, uma kwenziwa izinto zesonto ayisetshenziswa imbuzi, kusetshenziswa imvu. Uma kwenziwa izinto zesonto ayisetshenziswa imbuzi, yimvu engena lapho. Kodwa imbuzi ingena kakhulu empepheni. Imbuzi ingena kakhulu uma kuzothintwa umsamu. Ingena lapho-ke imbuzi ikwazi ukuthi-ke iphahle, ikwazi ukuthi-ke isebenze ngokwindlela-ke efanele. Asikwazi ukuthatha imbuzi soshisa ngayo impepho esontweni, kodwa sithatha imvu shise ngayo esontweni. Bese ukuthi imbuzi iyona ethinta umsamu. Ngicela ukuma kancane njengamanje. Hayi, wayichaza kahle. Manje uyangidida ngoba angisazi ukuthi yiphi imibuzo ekufanele ngiyibuza ngoba yonke into ebenginayo engqondweni usuyiphendulile. Kodwa-ke ngicela ukubuza ukuthi uma ngabe ngithi ngiyikhumbulele uma wami noma ngiyikhumbulele ugogo, ngizenzele iladi bese ngithi hayi ngoba amandla akhona awuthi ngimane ngenze iladi bese ngihlaba imbuzi. Ngiyakwazi ukusifaka leso siphandla futhi sifakwe ubani ekhaya ukuthi siyafakwa. Ngiyabonga. Yebo, ngiyayibonga leyo-ke ngoba imindeni eminingi kunobaba abahlezi begada izinto, kunobhuti abadala abagada izinto. Kuqhamuka umntwana omncane athi ngamandla enginawo ngicela ukwenzela uma, ake ngiqale nje la ekuthenini umenzela ngenkomo. Lo wala ekhaya omdala ongafuni yena ukwenza izinto, amane athatha inyongo athi imine ngimdala, imine nje impepho, ifakwe uyena inyongo. Lo owenzile akasafaki inyongo. Kanti inyongo ichaza ukuthi wena owenza isibusiso, uwena owenze into enhle. Idlozi lizonamathela kule nyongo lize kuwe, wena okade ulenzela libonge. Manje lo useyifaka yena inyongo. Inyongo izofaka ubhuti omdala, phela uyena omdala. Cha, nisuke seniphambanisa. Akuyi ngokuthi umdala, akuyi ngokuthi umngakanani. Owenzile uyena owenzile. Umhlatshelo noma isilovelo sokusenza noma isithebo sokusenza, isibusiso siza kuwe ngqo wena owenzile, namandla eza kuwe ngqo wena owenzile. Lithe iBhayibheli zonke izidalwa zibheke wena ukuthi uziphani. Uzozipha zidle bese ziyakubusisa. Kusho-ke amahubo kaDavide mawufunda wehla lapha ku-20 ahamba echazele ngaleyo ndlela ukuthi abantu abangasekho babheka wena ukuthi ubaphani. Uzobapha badle basuthe bese beyakubusisa. Ngamanye amazwi-ke uma uzothola amandla okubuka ukuthi ayi namhlanje angikhumbula umama nganayo imbuzi, unelungelo lokubheka ukuthi-ke umama yena-ke wayeshadileni nobaba na? Ukusiphi isibongo umama wakho? Hayi umama vele wayeshade nobaba. Mama nakhe ngikupha khona
imini uzibanibani ngicela ungenzele ukuthi nokuthi nokuthi siyabafaka nabafowethu ngicela ubheke nabafowethu ubavulele nabo iy'nhlanhla njengamanje ngithi angikukhumbu bese uthatha lesi sikhumba lesi siphandla sesiyasiba isikhumba kade kukhishwa isiphandla bese uyafakwa ekuseni. Enye into engicela ukuyikhuza kubantu engeke ngiyibone uthi uyafika lapho uthola ukuthi kwenza umsebenzi iyabulawa imbuzi iyahlinzwa khona manje sekufakwa iy'phandla. Awu ngiyakukhuza lokho ngoba angikwazi mina ukuthi sikuthathela kuphi futhi-ke ngiye ngibone uma kwenziwa lezi iy'nyanga ey'suke zifika lezi ey'ngasazi isiZulu ey'khamba yizokwenzisa abantu leyo nto uthole ukuthi abantu babulala imbuzi baqeda ukubulala imbuzi njengamanje sebefaka iy'phanda manje sekuyahanjwa futhi khona manje. Hawu kahleni bo imbuzi yakhona leyo sizosikwa kuthiwa inofanipha abantu sesikwenza sifuna ukwenza akwenziwe lokho siyakhuza. Imbuzi yalala iy'phanda yifakwe ekuseni bantu befike nje abantu bezobusa nina senifake iy'phanda anikwazi ukufaka iy'phanda sekufika abantu ngo-12 ngo-11 kuthiwa imbekeleni sayidrobheni uzobe uyasifaka akwenziwa lokho. Iy'phanda yifakwe ekuseni ngokwesintu. Ngiyaphendula kumbuzo ukuthi mangithola amandla elathi kanti nginawo amasenti embuzi ngenza njani. Ngithi mina-ke uyayifaka impela imbuzi uyayifaka inkukhu zakho kodwa isiphanda sifakwa uwe wena owenzile khona kuzokwanda amandla umsebenzi owenzayo zivuleke iy'nto zakho libone idlozi ukuthi ubulipha ngoba abantu abadala bafika late mhlawumbe sekubusiwe bebone ngesiphando nangu kade senzele ngabe kuvakashele nangu kade esenzele bese beyakupha abanye bafaka ngesibusiso kuwe ulele ebusuku beze ukuthi cha siyabonga ndodakazi senzele khona ubone kuba khona into enkulu oyitholayo ngoba ubenzele ubakhumbulile okungukuthi lithi iBhayibheli lingabalibali abalele ngoba laba bantu abalele ngelilanga bayovuka abezukuvuka kanje bebe yilokhuzana bebe yinyama umzimba wabo usenyameni sibabone beyamacha bazovuka ngeyithelo bazovuka nangezenzo ezinhle kuthiwa lona wanenhlanhla engaka kuthiwa ufuze ubabothile usevukile kodwa uvuka kuwe. Ukhuluma kakhulu ngendaba yokuthi iphandla esakamama esakababa kuthina nje esazalelwe emakhaya umama mekuzalele ekhaya washada kwesinye isibongo mekwenzeka-ke wena owazalelwe ekhaya umkhumbulo uyakwazi ukumenzela into noma sekufanele enzelwe ilabo bakulesi sibongo ashona eseganele kusona mekuthi wakuzala wakushiya ekhaya kagogo kodwa waqhubeka yena kwayogana kwenye indawo waba nesinye isibongo waba nezinye iy'ngane nakho-ke wena usumkhumbula umama wenze njani noma fanele uyitshele ukuthi hhayi ngoba vele wayesewuya kwesinye isibongo kwakungasayena owakithi. Ngiyabonga. Yebo, angithi-ke umuntu uma esenyameni ma kuthiwa useGoli wena useThekwini useGoli useThekwini anikwazi ukuxhumana kodwa umuntu uma esengasekho usuke ngasenaso isidumbu usuke ngasenawo umzimba wemvelo umzimba wenyama kodwa usuke senomzimba kamoya okukunje ngoba ngilapha mina wena ungapho abakini banawe lapho ngokomoya la ukhona khona ngokomoya ngokuthi bakubhekile manje uma umzali wakho agana kulesa sibongo waze washonela khona wena usungapha uma wakho uyakwazi ukuthi umenze la khona bese ushisa impepho uthi ma wahamba wayogana kazibanibani lokho siyakubonga kodwa namhlanje ngithi angikukhumbule ngila engikhona usho indawo okuyini nala ukhona ngicela ma uzodla ngithi nje namhlanje angikwenzele nakho ukudla noma nasi isithebe ngikukhumbule ngicela iy'nhlanhla noma ngiyeza ukuthi udinga okuthile ngoba omunye uzogana kanjalo bengamenzeli lutho laphana futhi lokhu ahamba akazimenzele lutho nawe muthi uyaya ngokwemvelo nangokwenyama futhi kuney'nkinga zakhona awukwazi ukuzophaka uphakele uma wakho ngoba kuney'nkinga zakhona ngoba wena ungazalelanga la bese ungakwazi uthanda
uyakwazi ukumenzela la uhlala khona noma nala ukhona khona wena noma esemzini wakho angene phakathi kwekhaya bese eyadla yabuzo ngoba noma engaya lapho kodwa ekugcineni wanquma kuye okhalweni uyingane yakhe uyamdinga naye lapho usekhona usuke ekudinga uyakwazi ukuthi-ke asondeleze bese niyakwazi ukuphakamisa lowo msebenzi uhambe ngendlela osufisa ngayo. Ungabe imbala yey'mbuzi imele into ey'hlukene noma uthenga noma yiphi imbuzi oyificile wayithanda endaweni, because abanye ngike ngibone befake engathi zi-brown, abanye befake ezimhlophe, usengake ngababona-ke nabafake ezimnyama, sisazoza nakuzona. Kodwa-ke nje imbala wembuzi kungabe mungabe uyothenga imbuzi kunakho ukuthi hhayi le e-brown eyokwenza okuthile, emhlophe eyokwenza okuthile, e-brown and white eyokwenza okuthile, e-black eyokwenza okuthile. Yebo. Imbuzi emhlophe iyona evamise ukwenza into enhle. Bese kuzoba imbuzi ebomvu. Imbuzi ebomvu isuke yona iqondana kakhulu nalabantu abamadlozi, nalabantu abathwasayo. Engingasho ngithi ngokwey'mbuzi ezimhlophe lezi ezakhiwayo ezesilungu esiy'thola kubelungu emaplazini, lezo imbuzi lezo azinayo inkinga zona noma ngabe yiphi. Kodwa siqaphela kakhulu kulezi zesintu ngoba embuzini zesintu umbala omnyama ngokwethu empahleni umbala ongemuhle. Ngisho inkukhu nje uma ungabona umuntu ethenga inkukhu emnyama vele ubone ukuthi ikhona into e-wrong ayoyenza, ayiyona eyesihle. Nembuzi emnyama nayo akuyona eyesihle. So noma ngabe imuphi umbala oxubile, umbala o-brown, umbala okuthola ukuthi inembala eminingi imbuzi iyodwa, akunayo inkinga. Imbala osatshwayo imbuzi emnyama engenabala, iyasatshwa ekwenzeni isiphandla, iyasatshwa ukuthi iye emsamo. Kodwa imbuzi emsamo enoma enjani kodwa ingabi mnyama, ingabi nabala, noma ingaba mnyama kodwa ibe nawo amabala athile kubonakala ukuthi cha ixubile. So umbala omnyama kakhulu okuyiwona ongadingakali futhi okuyiwona osabekayo. Engasho ngithi awufuneki umbala omnyama uma sithinta indaba yempepho, uma sithinta indaba yomsamo ngesihle. Inhle emnyama ma sizokwenza ububi, kodwa nje uma senza isihle ayifuneki. Hayi, ngibone engathi khona ne-racism lapho, indaba into emnyama ihlale i-associate-wa ney'nto zobubi nje. Thina sabantu abamnyama phangabe sithi nje mesenza into ezinhle siqaba yona emnyama efana nathi. Kodwa-ke akusele ukuthi i-racism vele kade yafika. Uyakwazi yini ukuthi mengabe kamngani wakho noma kufika umngani wengane yakho umfakele isikhumba? Sengike ngakubona lokho kwenzeke ey'ndaweni ey'ningi, especially njengoba iy'ngane zethu seziba nabangani babelungu. Afike umlungu ezovakasha athi, oh, what's that? Can I have it too? Thola ukuthi umama akasazi uzothini manje ngoba akakwazi ukunqaba kumlungu. Thumushuku, nangu umlungu sesifakile isiphandla. Wenze njani mengabe umuntu kungayena owasekhaya kodwa unamahloni ukuthi sekuzosala yena yedwa engasifakile isiphandla? Hey, umbuzo onzima lo. Umbuzo onzima kakhulu ukuthi ngawuphendula ngiyuthini, ngoba kahle phela isiphandla ngempela asifakwa umuntu ongesiyena owalapho. Umuntu mangathiwa ufaka, uyabona makuthiwa uyamhlabisa umuntu, umuphi impahla, umuphi ukudla, ilapho ukuhlaba ofaka khona isiphandla. Ngingachaza ngithi akulungile, kodwa uma ubeka ngendlela obeka ngayo ukuthi ubothi uzosala yedwa, inkinga abantu bazosho sithatha lesi siphandla. Kungcono khona laba bebalela imhlophe ngoba bona awabamasiko awafani nowethu. Isiphandla nje bona angikholwa ukuthi bayasebenzisa noma bayaphahla. Ngikholwa ukuthi baphahla ngendlela yesilungu, okuthi kuba ngcono uma kukanjalo. Kodwa uma kuwumuntu omnyama njengathi kunzima ukumfaka isiphandla ngoba nakho ubothi uzosala yedwa. Kufunakala ube nendlela yokuthi
umngcabela kanjani noma umchazela kanjani, ngoba idlozi lakho wena ngelibe nankinga, kodwa mhlawumbe idlozi elizoba nenkinga ileli yani ukuthi hawu kanti le ngane futhi yakabani naye phela ifakwe isiphandla futhi le ngane kahle kahle akusiyona esibongo sethu naye kade ikabani bafike bayiphansi, bese le ngane ehlelwa yini izinto ezimbi. Lokho kubalulekile ukuthi umuntu olalele njengamanje akubhale phansi ukuthi cha limele iqiniso ngamanye ingane iphoxe ungayifaki ingane isiphandla ongesiyonela ekhaya esifike ngokuvakasha ungalokuthi ungazuqala ngoba uzoyinika inkinga kuloya mndeni. Hayi abazali bengajabula kodwa abangasekho abalele phansi bazobona ukuthi shuthi akusile ingane le ekhaya, ngoba ekuqaleni kwenkulumo sichazile ukuthi isiphandla sichaza ukuthi wena ungwaphi futhi sichaza ukuthi wena umelwe yisiphi isidalwa, ngoba isiphandla awumane ukhama ufake isiphandla sokuthi athi wenza umsebenzi kade ubonga kade wenzani, isiphandla sobunini ungasifakile. So uqala ngesiphandla lesakini sokuvela ukuthi ungowaphi uzalwa ubani bese ziyangena-ke nezinye. So akulungile, ngingacela mina ukusho ukuthi cha singaqali nje kungcono ingane ngamanye yamiphoxeli kunokuthi uyifake enkingeni uyothi uyohlola kuthiwa wena wafaka isiphandla ongesona esakini ingakho yenziwe nje, bese kubonakala sengathi nanimloya kanti cha wena nanimzwela ukuthi awu ngeke ingane ihambe ingasasifakile isiphandla. Ngelinye ilanga mhla sikhuluma ngendaba yokugcaba yey'ngcabo kunomngani wami owayevakashile sisabancane evakashe kamakhelwane kanti kuzofika inyanga eyayizobagcaba wabuya naye esegcabile ebusweni. Kumanje nje kuney'ngcabo ebusweni. So ixoxa ngelinye ilanga-ke leyo. Uvumeleke ukufaka iy'mphandle ngesikhathi esisodwa ngoba ngike ngibone abanye nabangazona izangoma uthola ukuthi nje hhayi uyifakile ziningi iy'phandla zigcwele izandla. Uvumeleke ukuthi uyifake isikhathi esingakanani? Isiphandla kahle kahle uma usifakile ngisho ungafaka insuku eziwu-4 ngisho ungafaka mhlambe isonto lodwa ubuye usikhiphe ngoba bakhona abasebenza ey'ndaweni la iy'phahla ey'ngangeni khona, kodwa nje isiphandla ukusifaka nje kwakho usalala kuwe iy'nsukwana nje lezo sekulungile. Kodwa le ndlela yokuthi mhlawumbe umuntu afake iy'phandla zibeningi bakhona abathanda ukwenza lokho, asikho ngempela isikali. Kodwa-ke ngiye ngibona umuntu uma kuthiwa imbuzi iyodwa ezenza zibe ningi ngembuzi eyodwa afake chabo. Ufake isiphandla ngembuzi, ufake isiphandla ngembuzi, hhayi ukuthi iy'phandla sokuthi zonke mhlawumbe ngapha zo-8 ngapha zo-8 zonke zimanzi muthi uyalandela imbuzi ibiyodwa. Cha kwenziwa kanjalo. Nokuthi aphoze umsebenzi ngey'mbuzi eziyisithupha ngeke uzithathe zonke lezi mbuzi eziyisithupha ufake isiphandla sakho, cha ufake isiphandla seyodwa ukuthi bengenza umsebenzi nakho. Kodwa-ke asisho ukuthi asiphikisane nalokho. Uma ukuthi uyayithandela ukuyifakela isiphandla faka akunankinga, noma ungayifaka zibe ngaka akunankinga. Ningathi hayi bathi singayifaka iy'phandla, cha zifakele iy'phandla ngendlela othanda ngayo kukuwe. Thina silungisa indlela yokusifaka ukuthi sifake esandleni okuyisona sona, faka ngendlela efanelekile. Ukuthi ufaka ngake cha, kodwa futhi ku-wrong ukuthi imbuzi iyodwa bese uyayisika iy'phandla zibe u-8 uyifake ngapha. Chabo ufake esisodwa ngembuzi, hhayi ukufaka iy'mphandla ey'ningi ngesikhumba esisodwa. Iqiniso angeke silipende kungabi ilona iqiniso. Kufanele silazi ngoba sizonipha futhi sizonixwayisa futhi sizonifaka endleleni. Amadoda sizobadodisa ukuthi cha isiphandla sikanje uma umele umsebenzi wazi ney'ngane uma zithi hayi mina ngifuna ukufaka 2, hayi mina ngifuna ukufaka 3, cha kufakwa 1. Kodwa ngelinye ilanga uma kuphindiwe futhi kwenza umsebenzi kufanele sifake isiphandla bese uyasifaka zandeke kuba njalo. Lento ey'phandla ifana nediski yemoto. Khona umuntu othatha imoto yakhe amadiski nqwabe asuka phezulu ezeye phansi, le ma-expayile akayixebuli ufake enye ngezansi njalo, ufake enye ngezansi nesiphandla siyaguga usiqabule noma usikhiphe usibeke ufake esisha, iba njalo lento. Uma ususikhiphile usikhiphe usenze njani? Ngoba abanye bayasheshe basikhiphe
abanye bayasilinda size some size siyiqathakalele. Mengabe sekufikile-ke ekutheni hhayi ngisikhipha ngisenze njani? Ngiyakwazi ukusibeka ngibuye ngisigcoke noma ngiyakwazi ukuthi ngisikhiphe ngisitshinge nje emgqonyeni. Kwenziwa njani mese ngisikhipha? Yebo. Uma isiphandla uzosikhipha kweminye imizi uma ungena endlini uyobona lapha emsamo khona imhlwehlwe, khona iy'nanzi, khona iy'nyongo ey'futhiwe, baye bethathe into beyibeke khona iy'phandla ngoba omunye umuntu unenkolelo yokuthi eyi meke satholakala isiphandla abathakathi bazoganga ngaso. Kubalulekile ukuthi sibe yimfihlo sifihlwe. Esinye-ke isiphandla njengabantu nje abasebenzayo uthi uyasebenza kufanele sigabuke ungaboni ukuthi siwelephi. Lokho-ke akuyona icala ukuze ungasibonanga, kodwa nje sona kuye kube ukuthi uma uzosikhipha bese uyasigcina usibeke. Nokuthi-ke njengamanje siye sibone iy'moto ey'phandliwe ukuthi-ke lokho asikukhulumeni futhi ukuthi ayiphandlwa imoto. Iy'moto zamanje ziphandliwe. Uthi uyabuka la esibukweni imoto ifakwe isiphandla. Muthi uyabuza lesi siphandla sifake lapha emotweni, hhayi bengiyibika. Manje ngase ngithi basethi uMakhosi angiyiphandle. Imoto ayibikwa ngembuzi. Imoto ayibikwa ngisho ngenkukhu. Imoto uma uyithengile nje ikhona indlela yokubika imoto. Ngelanga siyokhuluma ngayo abantu sibatshele ukuthi kwenziwa njani uma kubikwa imoto. Kodwa uma ungenalwazi shisa impepho ubonge. Bantu abadala naningayisebenzisa iy'moto nanihamba ngezinyawo, abanye benu abahamba ngamahhashi kwaya amabhayisikili. Mina-ke sengithenge imoto ngizocela ukuthi niyibheke le moto, ungahlabi lutho ngoba uma wahlaba le moto yakhe izohlala igini kanjalo ngoba phela sebefuna imbuzi, and ayikho indlela yokwenza ukuthi wena ufuna imbuzi ngaphandle ukuthi begine imoto ulimale. Bese kuthiwa hhayi-ke hlaba phela amanzi afuna inyama. Kokunye ungahlabi ukuphuma kwegazi lakho nje noma igazi labantu la emotweni bazojabula. So ayiphandlwa imoto, ngiyakhuza ayiphandlwa imoto. Uma unamandla thenga inyama ongcono yosiwe-ke, kodwa hhayi ukuthi ubulale into ukuthi ubulalela le moto ngoba iyohlezi yenza iy'ngozi njalo. Izigcina ithathe nomphefumulo wakho, akwenziwa lokho. Isiphandla siphelela kuwe, hhayi ekuphandleni. Abanye bafutha inyongo ilenge lapha emotweni kubonakala ukuthi ubeyenzela umsebenzi. Akwenziwa lokho. Inyongo ihlala lapha emsamo, akufunakala ukufaka emotweni. Nokuthi abanye abantu idlozi balithatha beze belifake nasey'ndaweni elingangeni idlozi kulo. Yabona imoto uma wena usebenza ngabantu abadala, kufuneka kucace ukuthi wena usebenza ngabantu abadala, kodwa hhayi imoto. Imoto ayikwazi ukuba isigodlo. Imoto eziyimoto seyifakwa amabhayizingwe, iy'hlalo zakhona zifakwa amabhayizingwe. La kusesigodlweni manje imoto nje ithi ngena nje ubone ukuthi imoto kaThokoza le. Sifakwe ngisho ingwe, yafakwa yonke into, yafakwa ilenge imqhele, nawo amashoba la ngaphambi ku-dashboard kubekwa amashoba namawisa kwadlala ney'ndawo. Usuyabona manje ukuthi imoto yedlozi. Hhayi, idlozi alikuthandi lokho. Idlozi lifuna indlu yalo la elizohlala khona. Noma-ke uthanda ukulenzela-ke ukuthi mhlawumbe kube khona into ethile ekhona yalo, ayibe khona phela ngokuyindlela efanele. Hhayi ukuthi imoto yonke isayele nje isiba nelokhuzana isiba isigodlo. Lokho ngokwami angisho ukuthi baronga abafowethu abakwenzayo, kodwa ngokwami ngibona kuphuma endleleni yedlozi ngoba idlozi liyinto enkulu ehlonishwayo. Okubalulekile noma ngabe kuthiwa zikhona into zethongo, ayihlale esikhwameni ngemuva ebhuthini, zihlale zilindele ukuthi ziyosebenza phambili ngoba enye into uzoyenza kanti izokwenza lona idlozi ukuthi lidine. Ake njengamanje nje usufakeleke into zakho wayendlala zonke zedlozi, kuvela imoto imizwa umuntu wesifazane kanti usendaweni yakhe. Angisengena la kule moto manje esindlale wonke lamabhayi, sebengcolile njalo abantu abadala, abanye bedinwe yilesi senzo. Omunye angene la ubuye emngcwabeni wena wazi ubona umuntu omisa imoto umzwele, kanti sebuye usengena nethunzi futhi khona la. Usuyabuya wena lapha ekhaya usungena nethunzi elimnyama, nezidalwa zakho seyingena nethunzi elimnyama ngoba iy'ngubo zazo
sezimbathela amathunzi amnyama. Idlozi libucayi futhi idlozi bathi liyisithutha. Kubalulekile ukuthi uqaphele ngaso sonke isikhathi mawenza into ezedlozi kuphela, kuyaphela lapho. Ungayiqhathi nedlozi ulifake ezintweni ngempela ezingangeni kuwe. Iyo lento eyenziwa umuntu ukuthi useklabhini noma usephathini kukhishwa lokuzana utshwala sekuyaphuzwa. Useyaqala manje usethatha obakhe yena usechitha phansi khona la hayi phela nabantu abadala. Hawu omunye ukwenza njalo akusebona nobakhe naye uthole kuphuzwa wasenikezwa ukuthi hayi na ungabamba la aqale phansi usethelela abantu abadala. Hayi siyaliphambanisa idlozi nani nesintu. Leyanto uyenze ekhaya kini uma wena wenza umsebenzi, hayi ukuthi useyadini noma ukaMax subhizi usuchitha phansi futhi uzumbona ukuthi lento usuyenza ngokuphapha. Ukwenza buyakhohlwa futhi akasakwenzi. Kanti phela idlozi uma uqala waliphathela iphathela nompela uzuqeda. So-ke siyaxwayisa ngalezo zinto lezo kubafowethu abasathanda ukuhamba ngesintu nabasaba idlozi. Idlozi liyinto enkulu ehlonishwayo. Awukwazi ukuyolapha umuntu umakhosi owusisi umakhosi owumama. Uyolapha lapha uyabuya lapho nesikhwama usiya ka-boyfriend nesikhwama siyoqhetha lapha, hayi uzobuya ekuseni. Akwenziwa lokho, idlozi alikuthandi lokho. Uma uyolapha nje hamba uyolapha ubuye lapho uqonde ekhaya noma ngabe kuthiwa ubrada ubhuti uyosebenza. Awukwazi ukuhamba uyosebenza subuya nesikhwama sungena lapha kasisi othile suyalala khona nezikhwama suyavuka ekuseni suyabuya kade uyolapha. Cha, omunye uphuma ngaso isikhwama, hayi ngiyolapha endaweni ethile, kanti uhamba indlela zakhe zobumnyama. Uphume ngani? Ngedlozi. Idlozi libucayi kakhulu. Kodwa sikho-ke lapho besikhuluma nje ngendaba yesiphandla. Ave hayi ngeke sibafundi laba basiqede besha sithi siphuza bechitha phansi abayiyeke leyo nto umkhubo obhedayo leyo. Ave ungichaza kodwa dokotela wethu uma ungabe usuthi angisho ukuthi wrong leyo nto kodwa ngithi ayingenziwe iyabheda. Angibaphikisi abayenzayo kodwa wrong. Kodwa akubaphikisi. Mekuwukuthi mina ngithola i-boyfriend yami siyashonelwa abazali. Ngifuna ukuthi ngiyoyi-introduce lapha kubazali bakhe. Ngiyakwazi ukufika kubo ngizomsurprise ngembuzi ngithi asiye emsamu siyohlaba le mbuzi khona uzongibika kuba kwakho noma wakho ngoba nakhu sithandane sebashona. Washaya iphuzu-ke lapho esilibele. Umakoti kahle kahle vele uyabikwa emsamu. Umakoti nje iyaphuma imbuzi yokumbika emsamu. Umakoti iyaphuma imbuzi yokubika emsamu ukuthi useyahamba la ekhaya seniyadivoza. Umakoti mengena ungena ngembuzi abike ukuthi nangu umakoti uzogana. Futhi noma esephuma la ekhaya kuthathwa imbuzi abikwe ngembuzi ukuthi akasekho la ekhaya. Le oyishoyo-ke yokuthi ukuhlangana nomuntu wakho akasenabo abazali. Kufunakala vele ababikele abazali ukuthi nangu umuntu ekuzovusa nawo umuzi. Imbuzi kufuneka ayithenge yena, kodwa kuyenzeka uthandane nomuntu ngothando lweqiniso. Wena uthi uyasebenza yena akasebenzi. Kunezinto ezibalulekile zekhaya okumele azenze kodwa amandla awekho. Uma uthi wena cha ngiyacela ukuthi ngikulekelele noma nayi indlela ukuthi bika, hayi lokho akulona iphutha. Kubalulekile awuziloboli kodwa nawe wenzela phela ukuthi uhlale endaweni enjani ephephile, likwazi ithonga ukuthi ukhona umakoti la ekhaya. Lokho kufana nokuthi uthathe ukudla wazobaphekela la ekhaya ukuthi badle. Umakoti umsebenzi ngamakoti lo. Cha, lokho kubalulekile kakhulu, kuyinto esemqoka okubalulekile ukuthi abantu beyenze. Okumbi ilokho ukuthi athi umuntu hayi ngoba nginawo amandla ngicela ukuthi ungilobole noma hayi naw hamba uyongilobola nansi imali. Ilokho akwenziwa ngokweBhayibheli. Indoda nendoda idla
iy'thukuthuku zayo. Okubalulekile ukuthi uma ufuna nomfazi, uma ufuna ukuphekela, uma ufuna ukuvusela umuzi, juluka ukwazi ukuthi uhambise lapha niyothenga nomfazi. Ilokho esingakuqwashisi. Kwaze kwabuhlungu ukuthi sekufanele usishiye ngoba usuzoyokoqala uhlelo lolu lwakuKhozi FM. Bahlali niyazi nani ukuthi njalo Monday uDr Mnguni-ke kufanele asishiye eseyongena kuKhozi FM. So ngizocela siqhubeke nayo inkulumo kuKhozi FM. Njengamanje ngisho ngathiwa ukho eSouth Africa uyakwazi ukungena kwi-internet uKhozi FM uthi listen live, sizomuzwa laphana. Kodwa-ke imibuzo yenu angiyizibile njengoba sesihlale senza nje, sizoyenza ivideo ezobe isiphendula imibuzo ngqo. Yonke le mibuzo le sizoyenza ivideo. Ngicela nje udokotela ukuthi balokuthi avalelise ukuze akwazi ukuthi aqhubeke ayokwenza uhlelo kuKhozi FM. Thank you so much. Siyabonga kakhulu dokotela, siyafunda, siyaphila. Nasi isiphandla sami ebengikutshela ngaso ngeke ngisigqoke-ke Ngikhumule ngibuye ngisigqoke kwenkathi mengi-actor, kwenkathi mengiye ey'ndaweni nje zami ey'dinga ukuthi ngifike ngifake isiphandla. Ngibuye ngibakhohlise phela abelungu balami engingasanamali nami ngithi nguMakhosi ngibabhulele ngizenze lokhu Akutho wonke umuntu uyapatanisa ngendlela yakhe as long as ngeke ngilambe nje angithi akukho kubi lokho. Akukho kufanele iy'mali zey'nsizwa lapha emaklabhini athutha umuntu kumane ngikhiphe isiphandla sami ephaketheni ngisifake ngithi ngeke ngikwazi ukugoduka nawe ngoba ngihamba nedlozi. Yabo kufanele uhlale umuntu wesifazane ube nesiphandla sakho nje osibekalayo for iy'khathi ey'njalo. Ngicela unginike ithuba lokuthi uvalelise dokotela. Ngiyabonga. Awu siyabonga kakhulu ukuthola ukuthi kanti sikhona isiphandla nje esispecial esihlala silindele indlela. Cha, siyabonga kubalaleli. Next week ngiyacela ningaphuthelwa, kuzobe kumanzi phansi. Sizobe sikhuluma ngenzilo, inzilo nje ukuthi-ke ingena kanjani kumuntu, yenzani kubantu. Inzilo uma uyifakile uyikhumula nini, uyikhumula mase kwenze njani, onjani umuntu ofaka inzila, yini ezilelwayo. Ngiyacela kakhulu bafowethu, inyanga yamagugu lena sifuna ukuyigubha thina ngokwamagugu vele, sifuna ukubuyisela abantu esintwini. Inyanga nje leso zasiqeda sikhuluma kanjalo. Siyabonga kakhulu. Ngiyacela ukuthi ningakhohlwa ukwenza esicela kunina ukuthi nisubscribe, niqhubeke nokuphakamisa le show yakaThenjiwe TV. Sikhona futhi njengamalunga ayo ukuthi-ke okuyiqiniso sikwazi sonitshela, futhi okuyiphutha nokuyindlela edukisa abantu siyonitshela. Simele lokho. Sifuna ozoqhamuka ezothi hayi akunjalo, sibhekane naye simlungise, noma othi yena nami nginomunye umbono othi uma kumbono wakhayo siyawuthatha ngoba siyathanda ukuthi abantu ngampela bayithole into enhle nento ezobakhulisa. Siyabonga kakhulu. Asidibaneni noma kanjani ngomsombuluko ozayo sikhuluma ngendaba ethinta inzilo. Inkosi-ke inigcine, inkosi inibusise. Amen. Amen. Guys, ningakhohlwa ukusubscribe lapha ku-Dr Mnguni ku-YouTube channel yakhe Dr Mnguni TV. Ni subscribe na kuThenjiwe Comedy nakhona la kule enibukelayo iThenjiwe TV, and also ningisendela ama suggestion ezinto nama topics enifisa ukuthi sikhulume ngawo. Next week ke kuyobe kwayishola uDr Mnguni wathi kobe kumanzi phansi, sobe siphethe isihloko senzila, sobe sikhuluma ngenzila. Ngaye ngathi ngiyadlula lapha ku-Ajmer, abaseThekwini bayakwazi i-Ajmer, ngafica kudayisa amaphenti abhala ukuthi ulale ngokuthula. So angazi-ke noma nawo ayangena yini enzilweni. So uzochaza kahle-ke uDr Mnguni uma ngabe sesikhuluma ngendaba yenzila ngesonto elizayo. Asiqonde khona-ke kuKhozi FM la sizofike silalele khona ukuthi kuthiwani. Thank you so much guys. Good night. I love you.